Uyabona nina bantu be-ANC nani bantu be-IFP nani bantu be-DA wena EFF ngizokubeka eceleni kancane wena EFF nina no3 enginibalile enye nje into ekumele niyazi mayelana nothando lwethu as South Africa sithanda uZuma umsholozi uNxamalala inhlobo yothando esimthanda ngalo uZuma kuyadinga nje ukuthi nalo ke simchazele ukuthi simthanda ngaluphi lona uthando uyabona bafowethu si South Africa yonke okokuqala nje kumele nazi ukuthi uZuma siyamthanda ya si South Africa nje yonke ungahamba wonke ama province akukho la ungeke uthole khona abantu abathanda umsholozi ungaya ko North West uye ko Western Cape Cape Town uye ko Mpumalanga uye ko Limpopo uye ko Eastern Cape uye ko Lusikisiki uye ko Free State uye all over Gauteng all over Pretoria akukho la uZuma angenabo khona abantu abamthandayo okokuqala lokho enimele nibe clear nje ngakho ukuthi si South Africa nje sonke simunye ekuthandeni umsholozi uyazi when it comes to our ethnicities when it comes to our tribes eSouth Africa sibaningi sizizwe ezihlukahlukene futhi sineyindlela eziningi ezihlukahlukene zokunderstanda sineyingqondo ezihlukene futhi sibaningi eSouth Africa sihlukahlukene kodwa when it comes to umsholozi sikuyi-unity bafana sibanyeke lapho when it comes to uZuma siyimbumba sihlangene ngokumthanda uZuma ngifuna ukunitshela samthande engakabi upresident sahlangana sonke si South Africa engakabi upresident esayi vice president samthanda uZuma engakayenze lutho eSouth Africa samthanda sakhetha ukumthanda uZuma engakayenze lilutho eSouth Africa ngoba masikhuluma ngemsebenzi yakhe lapho suke sesikhuluma ngaye esewupresident khumbula ukuthi inamba zanyuka kakhulu kwi-ANC kuvotelwa umsholozi ukuthi umsholozi abo uZuma nje bafowethu samthanda engakabi upresident engakasenze lilutho savele samthanda nje mahala saphinde samthanda kakhulu ke esewupresident ngesikhathi nizama ukumbulala ngesikhathi nizama ukumkhipha kithi ngesikhathi nizama ngayo yonke indlela nimnyundela nimgxibhela nenza yonke imisebenzi enaniyenza nisebenzisa imedia o SABC siyakuvuma wamasimba uyamzonda uZuma SABC eTV News niyamzonda uZuma ninazisha bamgxibha uZuma bamnyundela bakhuluma yonke into bakhanda izitori ngoZuma samthanda uyabona ke manje uthando lwethu ngoZuma si South Africa seliphezulu kakhulu the fact that useyikhehla nje usegugile yila sesimthanda khona kakhulu ke la egugeni kwakhe uyabona sesimthandela nje manje ukuthi useyumxhiliba usegugile useyikhehla yila simthanda khona kakhulu ngoba siyazi manje ukuthi yonke into ayenzayo akasazenzeli yena ngoba usegugile manje sesimthandela ukuthi yonke into ayenzayo sonke istruggle asenzayo uZuma manje akasazenzeli yena usenzela amadodana namadodakazi nabazukulu bakhe wenzela thina esingamadodana nabazukulu bakhe sesimthandela nje ukuthi njengamanje ekugugeni kwakheke usesebenzela thina ke manje ulwela thina ke manje ayikho yena into asafuna ukuyibenefit ugugile mos angithi nihlezi nisho nani
nina abantu be-EFF yekani ukuba ney'ngqondo ey'ncane nilo nigxeka ukuguga kaMsholozi. Thina simthandayo uMsholozi sikliye ukuthi yini esithanda kuMsholozi. Sithanda kona lokuguga kwakhe. Ngoba yonke into ayikhulumayo, yonke into ayilwelayo, yonke into ayenzayo akasazenzeli yena, usenzela thina. Uyabona? Wayengaba corrupt uZuma ngesikhathi engakabi upresident ngoba wayengakagugi naye wayesafuna ukubenefita. Wayengaba corrupt uZuma ngesikhathi ewupresident ngoba wayesene energy naye wayesafuna ukubenefita. Kodwa uyabona ke ekugugeni kwakhe, hayi khohlwani bafana, sesithanda lokuguga kwakhe ke manje. Ngoba siyazi ukuthi akasafune ukubenefita lutho, kodwa thina sesifuna ukubenefita. Manje yonke into ayenzayo sisebenzisa yena ukuze kubenefite thina youth. Kahle kahle uMsholozi asivumeni bafowethu, siyamsebenzisa. And lokumsebenzisa kwethu ikona okuzosebenzela njenge youth eSouth Africa ekhulayo ekumele ibambe impondo zale country. Into ezosebenzela ukuthi sisebenzise leli khehla ekuthiwa ugedle ehlekisa uMsholozi uZuma indoda enamakhanda amabili. Siyamsebenzisa ukuze kusebenzele thina youth ekhulayo. So uMsholozi simthanda nje engenzanga lutho. Simthanda engenzanga lutho. Noma ningathi 9 years wasted, 9 years simthandela ukuthi nje akenzanga lutho ke ngaleyo 9 years enisho. Yebo bafo, siyalithanda leli khehla. Thina uZuma simthanda nje engenzanga lutho bafowethu. I9 wasted years lenihlezi nisitshela ngayo, noma siwabona ama bridge awakho uZuma, noma siwabona ama RDP awakho uZuma, noma siwabona ama clinics, noma sizibona izikole, noma siyibona yonke imisebenzi, sazi ukuthi uPrasa wawuflowa kamnandi, sazi ukuthi kwakukhona amabhanoyo SAA beflowa kamnandi, sazi ukuthi kwakukhona oSportnet ngesikhathi kaZuma, kukhona oTransnet, sazi ukuthi kwakukhona yonke into, ama food prices aye reasonable, ama fuel prices aye reasonable, ugesi wawusebenza. Siyayazi imisebenzi kaZuma kodwa sifuna ukuthi simthandele imisebenzi yakhe. Cha, siyanivumela nje kule 9 wasted years ekulamakhanda amakhulu empty. Manithi uZuma akenzanga lutho ngoba lokho chaza ukuthi ngesikhathi uZuma esebenza nina nani busy nihuqa ubuthongo njoba namanje nilele nje. iMK izothatha nilele njoba nilele nje. Njoba nithi waphatha 9 wasted years. Because nanihuqa ubuthongo njoba nihlezi nihuqa ubuthongo, ngisho eParliament niyalala, ngisho kuma manifesto enu niyalala, ngisho anywhere ninabantu beANC niyalala. Nanilele ngesikhathi uZuma akha ama clinic, akha enza ama infrastructure, akha imigwaqo, akha izikole, akha yonke into uZuma ayenzayo, nanilele. Ingakho nithi isikhathi sikaZuma sibizwa nge9 wasted years. Asimthandeli ke konke lokho akwenzayo uZuma, simthandela ukuthi useyilikhehla. Sesimthandela, siyalithanda leli khehla webafowethu. Lalelani ANC, siyalithanda leli khehla thina. Yeni na siyalithanda leli khehla. Siyalithanda man. Silithandela nanokuthi nje asikaze silibone lihleli laphana nabelungu, libhizi nabelungu bezwana lapha bemuncana beqabulana nabelungu njengo Mandela no Ramaphosa. Simthandela nalokho nje uZuma ukuthi asimboni ehleli laphana evumelana nabelungu. Akukho la sake sambona khona thi uvumelana nabelungu uZuma. Simthandela nalokho nje. Simthandela nokuthi wathatha iSouth Africa yethu wayiprotecta, wayifaka ngaphansi kweBRICS. Simthandela nalokho nje ukuthi eSouth Africa siprotected. Mayithi America iyas attacka kuyovele kusukuma izikhali zeBRICS sivele sishaye America ihluleke. Lenti America yayenza ko Afghanistan, yayenza ko Iraq, ngeke iyenze South Africa because iSouth Africa iprotectwe iBRICS. Iyasaba thina iAmerica because of iBRICS, because of uJacob Zuma. So siyamthanda bafowethu.